Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kuMakhosonke TV. Ngicela manje nifuna ukuthola amanye amavidiyo nisubscribe ku-channel lasekhaya. Nifollow, uyakwazi nokushare futhi usendele abangani bakho, iy'hlobo nabanye abantu nje in general. Ngani zami, sinamabhayi la emhlabeni. Lamabhayi lawa asebenziswa amathongo abantu abadala. Kukhona amabhayi ey'nyanga, kukhona kuba amabhayi ezangoma, kube khona amabhayi abaprofethi. Akhona akujiki afaka abaprofethi. Ngikhuluma ngamabhayi, ngisho ukuthi uwumprofethi nje kodwa uyalithinta futhi ibhayi. Akhona kube khona amabhayi afaka laba ekuthiwa iy'thunywa. Banamabhayi futhi abafaka ajulile, banamandla. Lamabhayi lawa bazowaveza kuwena, into abazoyenza abantu abadala kuwena, bazokuvezela amabhayi, bakuvezele amajazi, bakuvezele iphika, bakuvezele imqhele, bakuvezele amaqhabanga, uyangizwa, bakuvezele iy'nduku lezi esikhalanga. Ziningi izinto abazokuvezela zona, bakukhombisa nje ukuthi baningi kangakanani. Bakuvezela izinto ey'ningi uthi ungasazi nawe ukuthi uzoshona ngakuphi, uzoqala kuphi, uzothenga kuphi, uye kuphi. Kuzo zonke lezi zinto kunabantu bakhona abahlukene ngendlela abasuke bembathwe ngayo. Niyangizwa? Manje la bantu mabefika kuwena babhekisise kahle ukuthi lo uphethe ini, lo uphethe ini. Ngoba la bantu funa makuhambahambe lo muntu ezobe kusiza ubadonse bonke. Njengoba evelile ephethe le nduku yakhe ufuna ukumdonsa, ukuthi udonswa kanjani, ilome lapho waziyo. Njengoba evele efake ibhayi lakhe leli black and white elifakile noma iliphi, ufuna ukumdonsa ngoba khona akuphethe. Bonke labantu abaziveza ngamabhayi abo khona abakuphethe noma khona umsebenzi abazowenza, ufuna ukubadonsa. Badonsa uba umelaphi lo osuke kusiza onjani, osebenza ngey'khwama ezimhlophe nenhliziyo emhlophe. Okay, lowo melaphi ozokusiza loyo bafuna abe nenhliziyo emhlophe nesandla esimhlophe esihamba nesikhwama ezimhlophe esize ngesibani noma ngokukhanya. Niyangizwa? Bayakusiza lo melaphi ayidonse lezi y'dala zikhulume kuwena, ngoba abantu abadala kufanele bakhulume kuwena. Uzobadonsa kahle kumele bakhulume kuwena, kodwa inhloso yami ukuthi bheka wonke amabhayi nazo zonke izinto abakhombisa zona. Okay, zonke into abakhombisa zona uzibheke emsamo. Okay, lokhu kume kanje, lokhu manje, ngoba zonke lezi zinto lezi funa ukube nazo. Abakwazi ukukuvezela into ungabi nayo. Okwesinye isikhathi bakwazi ukukuvezela into bengasho ithenge because bame kanjani, kodwa funa ukuyithenga ibeke lapha emsamo. Zonke lezi zinto funa ukuzibeka lapha emsamo. Kukhona isikhathi la befika khona abantu abadala, ngizokutshela injula noma imfihlo. Khona la befika khona subalungiselile, bafike mayefika athi ayikho lento engangiyiphethe, ngoba ngasuka phela ibanga elide, ngisuka lena kwelamathongo ngifika kuyena ngephupho, ngimkhombisa ngiphethe induku yami kodwa ngiyiboni namsamo. Okay, ngeke ngisho lutho. Khona abantu abakhuluma kayi, amathongo akhuluma kayi-1 kuphela, avela kayi-1 wangama-attenda uyohamba unomphelo okuhambe isikhathi eside. Yingakho ubone ithongo elizohamba isikhathi eside ukuthi uyaxaka ukuthi lo mkhulu imuphi, ngoba phela ngiyawazi umkhulu bami babili, angimazi lo mkhulu o7, sekuvela umkhulu okade wahlala iminyaka. Uhleli nje uyakubukela ukuthi mina engi-attendile ngane, still imoya ikuhluphe noma usubadonsile abo ubadonsayo, still imoya ikuhluphe. Kubalulekile ukuthi iy'nto zabo zonke oy'bonayo kuthenge kube emsamo, thenga kube lapha emsamo, kushisela impepha ukubike ukuthi nakho wena wavela ngake. Inkulumo yileyo ngoba umazi, wena wavela ngale mpande, wena wavela ngalesikhali, wena wavela ngalesikhalanga, wena wavela ngalo mkhonto, wena wavela ngale hawu. Nakho uzokuthola la, umbekele lapha emsamo kushisela impepha, uzofikela yena. Ufika wakhe noma engakutshelanga futhi uzofika yabona, oh ngingamukelekiwe, bayangamukela, uyazi ngizokwenze njani. Kodwa uma engayifici into yakhe uzojika angakhulumi, usho ukuthi uyena ophethe into, uyena ophethe okuthize kwasekhaya, kodwa ngoba umbekele lutho ngeke asho lutho. Noma wathi uyahlola ungamtholi, uthole akekho, umbethe amandla anzima. Uma ethanda ukungaveli akaveli. Ngiyabona kubaluleka kanjani-ke, ufuna uyithenga into zabo. Uma ubona izinto, ubona amabhayi, ubona ubuhlalo,
awubazi usukaphi. Khona ubuhlalo obebuvezwe edlozini, thoda abukho, ubucingo yonke indawo kuthoda abukho. Uyabudinga lo mkhulu. Khona izinto abayicela abantu abadala ezijulile esingakwazi nathi ukuzithola, zijulile. Bathi hhayi kulungile, manje uma ningayitholi nami ke ningithole, kujulile. Bheka-ke emakushoni akho kahle, ngifuna nicacelwe ngane zethu ngelikhulu. Umkhulu uyanithanda, ngifuna nje nicace ngempela. Uwabheke kahle amaphupho akho, ngiyazi amanye benu aniboni kahle, kodwa wabhekisise ngempela. Abantu benu banenhlanhla, bayaphupha. Bhekisisa ngempela amaphupho akho, ubekazi ukukhanyisela kahle abantu abadala. Ngiyabonga ngane zethu, ngicela nifonele umkhulu uma nifuna ukwazi ngezinto zesintu noma ngemimoya, ngoba sibheka imimoya la ekhaya. Ngiyibonga kakhulu ngane zethu ngelikhulu. uNkulunkulu abe nani. Ngiyabonga ngane zethu, nibe right nonke. Amakhosi amakhulu.